Silwana bathakathi, angithi kuyaliwa, kudlalwa la. Kuyaliwa. Kuyaliwa phela molwa nomthakathi, hayi ngoba usuke uzomncenga naye futhi engaze akuncenge. Kunabantu ekuthoma ngaba kungena emzini omuntu, inyanga ibaleke, iphuma, ibaleke, ishawa iy'lwane zakhona, yabo. Kuney'lwane ey'powerful, kunabathakathi bangempela abajulile njenganathi, bagedla sijulile. Funa ukuthi makubonakala ufika emzini womuntu uzoqinisa, noma mhlawumbe uzocupha, noma mhlawumbe uzofaka leso gubhu la ngamajaji umthakathi. Abathakathi bendawo bathi mabefika ngakusasa bezogadla, bashintshe umuntu lo obekade ethakatha, bathi lo umazi bani bani uyathakatha. Wokwazi-ke lapho ukuthi into bebezoyizama ayenzekanga, behlulekile, cause mabekuthakatha ungathakatheki, kuphela kube wena umthakathi, ngoba phela into esiyifunayo ukuthi masifikile sifike kubonakale, kufike kucace. Ya, asingathi sifile sagijima emzini wakho kube ngathi besizodlala. Ya, mani uyeke mangabe ungakufuni lokho kokubili. Asibethele ukuganga phela, sisuke singazange sizochela, sisuke sizobethela, sizocupha, sifuna kufa abantu abaganga kwakho. Umuntu othi sengikhathele kade kufika kuzobethela, but still into ziyenzeka lapha ekhaya, kade bathi bawukhipha umdliwa, but still kuyafana nje, siyahlupheka kunjalo, akho lutho olulungayo khona kunjalo. Bese siyafika sizonyathela, sifike sihluma amaphondo umuzi wonke, sigijimisa iy'gubhu umuzi wonke, shunqa umuzi wonke.